Kule video ke sizothi ke ukuzijwayeza ama derivative, ama function ajwayelekile ukutholakala. Yasithi ke i-derivative with respect to x ka sin x, lokho kuzosinika bani? Kuzosinika u-cosine x. Derivative ka sin x uzosinika u-cosine x. Ebese uthi ngishintshe umbala wami, ebese ngithi i-derivative with respect to x ka cosine x uzosinika bani yona? Uzosinika u-negative sin x, u-negative sin x. Yabona, u-sin x usinika u-cosine x, u-cosine x usinika u-negative sin x. Bese sithi-ke sifuna i-derivative with respect to x ka tangent x. Sivale la. Yona izosinika bani? Izosinika u-1 over cosine x noma u-secant squared x, 1 over cosine squared x noma secant squared x, ya. Ebese ke sithi, ya, ebese sithi derivative with respect to x ka e to the power of x. Uzobona ke la kwenzeka isimanga sezinto. Derivative with respect to x ka e to the power of x ubani? U-e to the power of x. Ayimangalisi leyo nto? Awuthi ngiyidwebe khona uzobona ukuthi siyithola kanjani into esiyitholile. I-x axis yami, ebese siyadweba u-y equals e to the power of x. Qala mhlawumbe nanku 1, ebese siyanyuka, sinyuke, ilokhu inyuka, ilokhu inyuka exponentially ke. Y equals e to the power of x igama lale graph yethu. Uma sibuka ke le graph yethu, e to the power of x, siyabona ukuthi i-slope se-tangent line, yabona lana nje nakhona siwu-1. Yabona, slope se-tangent line siwu-1 nala. Ebese mhlambe uma sisuka siya la ku e la, e la, i-slope se-tangent line sakhona kuzoba ubani? Kuzoba u-e nakhona. Yabona ukuthi u-e uma nje bese usubuka njengenamba ukhipha ngempela imiphumela emangalisayo, ukuthi u-derivative with respect to x ka e to the power of x ungabe u-e to the power of x. Yila khona iy'balo ey'qala khona ukuba mnandi-ke. Kodwa hhayi, siqhubeke-ke. Bengifuna nje ukuthi sibone lokho. Sike derivative with respect to x sika natural log of x uba natural log of x. Derivative with respect to x ka natural log of x, 1 over x noma x to the power of negative 1. Manje uyabona ukuthi kule le khona ukuthi ama natural log nje esinike umphumela u x to the negative 1, ukuthi asinika umqondo la khona i-power rule iyeke khona, ngoba phela i-power rule isinike i-explanation noma incazelo yama-derivative, ebese-ke i-natural log le yasinika incazelo yama-derivative nge-power rule, ngale i-power rule engawagcwali.